Uhlora kanjani? Wangena u-Ashu kwi-Ashu TV ukuzwa umfana seshona, umfana omncane nje. Ungena namhlanje uhleli emakhaya bafethu, ngihleli ngenhla kwagogo, ngibheke ezansi, ngibheke iy'ntaba, ngiyayibona imombeni, ngiyayibona imfama ngibhekile, ngiyawubona unyembe kusikaMlindosi, ola lapho uMlindosi. Bafethu nginiya bafethu ukuthi bafethu angiphathekile kahle bafethu, angikho right, ishila indoda. Mampintsha, indaba yaMampintsha iyamangaza futhi ayikholakali, nami kwamina angiyikholwa, kodwa sithi Lala Ngokuthula Shimane sikhonzile, sohle sikhonzile bafethu. Ipinazi ayikuhlukanisa unyaka ngenkani, siyaphoqa ngenkani, sivele sijabule ngayo nje. Hayi bafethu, kodwa bafethu, hayi cane silandeleni i-Ashu TV, siyanithanda. Ba ukhisimuzo omuhle. Ba.